Umphakathi wase Cwakeme eHluhluwe eNyakatho yeKwazulu Natal usashaqekile namanje kulandela ukubulawa ngesihluku kwabesifazane bomndeni owodwa abebesolwa ngokuhamba endaweni. Sixwayisa ababukeli bethu abanezinhliziyo esheshe zizwele ngalombiko ocoshelwe nguNozipho Xaba ehambisana nomthwebuli wezithombe uGift Nkosi. Lena indlu lapho kubulawe khona ngesihluku umama uSarafina Mkhize obeneminyaka engama-80 ubudala kanye nendodakazi yakhe uMabusi Manqele obeneminyaka engama-41 ubudala. Kubikwa ukuthi ngobusuku bokuphela kwenyanga edlule kwagasela abantu kuleli khaya lakwaManqele bafike badubula umama nendodakazi base babagenca maqede babathongela ngomlilo. Umama ofitshizwe ongizalayo wadutshulela phakathi endlini waphinde kwadutshulela usisi phakathi endlini. Bathe mabedutshulwa base bathwele upetrol phakathi endlini bashiswa bonke. Ngokusho komndeni bese kuyisikhathi umama wekhaya esolwa ngabantu ukuthi uyathakatha futhi naphambilini kuke kwafika abantu bezomsabisa. Imbangela yakhona isuke ngegama lokuthakathi. Kwase kuba nayo izinto ke ezikhona ebelokhu ikhulunywa ngabantu abakhele indawo esikuyona. Kwaze kwagcina kumama kwafika la khona adubuleka khona noma lababulawa khona. Inhlangano ebhekele ukuphepha komphakathi ithe zokuphepha sezizoqina kakhulu kulomphakathi ukuze isigameko esifuze lesi singaphinde senzeke. Sibophezele njenge-CPF yala eHluhluwe njengosihlalo ukuthi wonke ama-subforum ngegodi zeyinduna amakhosi amane kuyinkosi uMdletshe la sikhona njengamanje nenkosi uMdluli kwaNibela nenkosi yakwaMakhasa nenkosi yakwaMnqobokazi ukuthi sihlale phansi sikwazi ukubukisana ngezigameko ezifanele. Yiqiniso elishiwo umndeni wakwaManqele ukuthi ubugebengu bukhona. Umasipala iBig 5 eHluhluwe uthi lezi zigameko sezivamile ukwenzeka kule ndawo. Okwehlakalile emndenini wakwaManqele kube yinto esethusa kakhulu. Asigcinike ngokuthi kusethusile, sikubone kuyinhlekelele ngoba ukubulawa kwabantu besifazane nokubulawa kuyingane nokubulawa nje kwabantu kule ndawo yakwa Big 5 Hlabisa kucishe kube izigameko ezenzakalayo. Umndeni wakwaManqele uthi isifiso sawo esikhulu ukubona beboshwa abenzi balobubi. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngiseCwakeme eHluhluwe eNyakatho yeKwazulu Natal.